Ramaphosa bhekisele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kaphiki Phezulu maskana umkhulu lo obefike lapha ekhaya umkhulu oyinduna yenkosi ake silungisela Samlinge akungiphathanga kahle emthandeni engakwenzayo owakwenza kimi ngabe wawuqonda ukuthini kimi mawuthi kimi ngizoqedela uma wakho ubaba waze wafa engizwani nenduna phezulu maskana phekelela khona manje endlini zomsakazo ukhoze FM choose my ketele osibara mancane noma oskrikri yini iskrikri lapha ke sise Oribo Hotel sisemhlanganweni weinduna kuke kwaneyinkinga bafowethu yangiqeda ngisho imali engithi nginayo kungiphatha kabi uma ngithola ukuthi ema branchini kuneyinkinga ngikhathele ukudlala abafana mina akungizile uzokwenza ama favor for abanye abantu ngiye ngezwe amangala athi kunentombi oyibanga nalofo umthandeni ngasho intombi baba ngishaya ngiyithanda nje inkomo iyadliwa la ekhaya bukela ukhuzani khuzanbo kuwona uSABC1 Mzansi for sure. Nisilalele